Omkhulu-ke babeyishiya imizi babefike ingalungisiwe kuyona, kodwa imizi eyishiwa omkhulu engidlina lona kwesinye istage. Manje njengoba unjile umuzi wakhiwe ngeyimali eyingaka, umuntu nomuntu nomuntu uma ngabe akha umuzi akhela uShembe, usuke athi Shembe ngelinye ilanga uzungene kulo muzi. Inkinga nje yinye kunina amaNazaretha, kunempi evukile la kunina, kunempi evukile la kunina amaNazaretha, kunina enigcotshiwe. Kufanele ngabe nonke, kufanele ngabe lo muzi ufica uphelile. Okuchaza kona-ke ukuthi anihlangene. Yebo, umfundisi ebekhala nje ukuthi sebezobheka phansi, kodwa bakhona. Awukapheli umuzi madoda, njengoba abantu balethe iminikelo uphele umuzi, ningabheki phansi, inkozi imnandi. Uthi babamkhulu leli bandla malifa kayisuthi ngokubuza kunina. Manje sekonakele senidosisana nje. Lethani phela lokho enanithe nizokuletha. Iningi into esadinga ukwakhiwa la. Kanti manje maninikelisa nisuke ukuthi imali yenu yini webagcotshwa. Ngilethwe ngilethwe imvula ngisendlini ngani bagcotshwa balelizwe. Enibalekile ukuthi nihlanganise nifake isandla kwakhiwe lo muzi phela. Kodwa mina ngibekezele ngabekezelela imvula ngoba ngithanda nina. Amen. Ngithanda nani lodwa. Yabona mina mase ngifikile noma ngabe umuzi unjani. Ngibuke uyikhanda kwabantu bakalowo muzi. Bese ngibabona ukuthi manje ngathi manje ngishaya imoto ngiqhubekela phambili ngoba ngibaphula inhliziyo. Ngoba ngibakhipha ezulwini. Ake nihlangane amanazareta nibe munye. Akukhona la kuphela. Ngivela komunye umuzi kade nje ngani bagcotshwa. Eh siphe sihle singene nakona umuzi ungaphelile. Ithi ubaba mkhulu wayehlala phansi kwesihlahla. Kungekho muzi. Nina-ke senisindwa yini-ke ngoba imizi sikhona ukuthi nihlangane nibe munye niqede lo muzi owodwa. Niyabona le mali elinikelisayo nithi ene eyokwakha umuzi bese niyifaka esiswini. Ngeke ihluphe nina. Iyohlipha inzalo yenu. Uma unikela unikelela omunye umuntu uyibhalela wena igama lakho encwadini yokuphila. Manje uyabona lo muzi obumile lapha. Uyabuza ukuthi wena ufake yini? Thenga usimende, thenga isitini. Akufuneki mana zathi masakhe into. Ube kukhona okusephaketheni kodwa ungafaki lutho ngisho isipikili lesi. Ngoba kwelinye ilanga uyohamba le mhlabeni. Bese baba mkhulu eyabheka ukuthi umsize ngani emhlabeni, ethi amsizanga ngalutho. Bese kufanele akudabukele uma ethi uyabheka awumsizanga ngalutho. Ebese ngibonga bonke abantu abafake isandla kwakhiwa lo muzi kababamkhulu. Nabafake inhliziyo. Amen. Engathi uNkulunkulu anikhumbula. Aniphe yonke inhlobo yesibusiso enifisayo aniphe. Uyabona la ebandleni, ake nibahloniphe laba abagcotshwa. Ubi umuntu othe esithi umfundisi othize angimthandi. Kanti wawuze uzothanda abefundisi la. Uzele usizi lakho. Umfundisi ukhethiwe. Wayiswa entabeni. Wenza isifungo. Ihlisenulaka nani xa isuthu esentsha. Khona lo ifica le age esikuyona. Abanye bayahamba emhlabeni ngenyawo bengafile kodwa kade balashwa.